Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amanqampunqampu kuzokwenzeka kuthando nesithembu kuleli suku lanamhlanje. Kuveziwe ukuthi uMselekuzi beseyawathatha-ke amakhosikazi akhe athi ukwakhipha kancane bewushawa umoya. Kuzothi-ke kusanjalo-ke bese bedlala ama-games. Kuma-games-ke uMacele kuzobonakala engathi uyena impela ohamba phambili nje ekudlalisweni, ebese uMakhumalo eyibona lento agcine esehlambuluka. Uzosho ukuthi hawu, uMseleku nje uhlezi vele ecacisa nje bha ukuthi kahle kahle uthanda bani. Siyakhumbula-ke guys ukuthi kulezi nyanga nje ezimbalwa ey'dlule uMacele bekade ehamba phambili nje esithenjini sikaMseleku. Yonke into bekubuzwa yena kuqala, mekuvuma uMacele kufana nokuthi wonke amakhosikazi avumile, okwenza ukuthi-ke amanye amakhosikazi ebe nesikhwele. UMakhumalo-ke uke wakuveza-ke lokho namhlanje ukuthi uMseleku akafihli, uyakuveza nje kubantu bonke ukuthi kahle kahle yena uthanda bani. Akupheli-ke lapho, kuphinde kwaveza ukuthi-ke uzothi uMacele nje nabo bonke abanye-ke behleli ndawonye, ebese-ke uMseleku edlala isinuka. UMakhumalo-ke ebese-ke eyasho ukuthi ya, asike sibone ukuthi uyakwazi yini ukukora embobeni, esho phela la mabhola lawa esinuka. Kuhleke wonke umuntu kodwa uMacele engafuni ukuhleka. UMacele uzobe eseyayikhipha inyumbazane iyohlala le ekhoneni, ebese eyasho ukuthi-ke hhayi phela kubalulekile ukuthi uMseleku uma edlala namanye amakhosikazi bese-ke i-outsider ithi ukuhlehla kancane. Useyibiza nge-outsider guys kwamanye amakhosikazi. Hhayi-ke uMseleku kusho ukuthi lawo mazwi lawa azomhlaba, ebese egcine esekhuluma nawo amakhosikazi akhe ewacela, ewancanca ukuthi phela uma unkosikazi wakhe efuna ukuvakasha ney'ngane zakhe, hhayi phela bangamxoshi bemamukele kahle. Ebese-ke eyangenelela-ke uMayeni esho ukuthi hhayi, uMaNtonje uma engafuni ukuba sendaweni awudingi nanokuthi umbuze, umbona ebusweni nje ukuthi cha akafuni ukuba la. Ebese eyaphendula-ke naye-ke uMacele esho ukuthi hhayi, uyikhulumela yena nje uMayeni, yena akasho ukuthi akafuni ukufuqwa ngami, angasho ukuthi amakhosikazi wonke anenkinga uma ngikhona. Akakhulume nje yena ukuthi hhayi akafuni ukufuqwa ngamakhosikazi kaMseleku, uthanda ukuba yedwa. Yo guys, impela-ke ngathi ingxabano isaqhubeka, yena uyazama uMseleku ukubaqoqa bandla ebenze babe imbumba amakhosikazi akhe, kodwa-ke iy'nhliziyo zabanye ayikapholi, amagqubu hhayi impela engathi-ke asamanzi. Hhayi impela angazi ukuthi-ke iyozala nkomo noma kunje, kodwa-ke aphela lapho-ke amanqampunqampu. Ningakhohlwa uku-subscribe, ni-like, ni-comment-e. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile niphathela amanqampunqampu kuzokwenzeka kuthando nesithembu kuleli suku lanamhlanje. Kuveziwe ukuthi uMselekuzi beseyawathatha-ke amakhosikazi akhe athi ukwakhipha kancane bewushawa umoya. Kuzothi-ke kusanjalo-ke bese bedlala ama-games. Kuma-games-ke uMacele kuzobonakala engathi